everyone, welcome back to Sunny Life and thank you so much guys for tuning in. Well guys, njengoba nibona ke bakithi bekuyinkonzo ke kaMama noma ke bihlelelwe umama ke uZanele Mbukazi ongumsakazi woKhozi FM aphinde futhi abe yifounder yama Crown Gospel Awards. Bakithi nje wanazi ukuthi ke umama uZanele Mbukazi wathola ukuthi unesifo secancer. So ke bakithi abantu ke noma ke abazalwane selokhu bemhlelela ke imithandazo abayenzayo kwaqala ngokuqala abawenza ngcono kumhla 10 kuJuni esanda kuphuma nje esibhedlela bamenzela umthandazo owawukade usesentini Assemblies of God. So manje ke lona kade wenziwa namhlanje ubuhlelwe ke abaculi begospel ubuholwa ke uGandlela naye futhi ungumculi ke wegospel. Mamzanele Mbukazi bakithi siyazi ukuthi ke ungumsakazi futhi ke uhola uhlelo oluthi ke eShilo la invite khona abantu ukuthi bazoshare ke izitori zabo noma ke uhambo lwabo noNkulunkulu. Siyakholwa ukuthi naye ngelinye ilanga uyobuya ke azosho ukuthi ke lolu uhambo lwami noNkulunkulu esisindile sepholile esesixoxela ke lokugula sekuyipast. Siyamkhulekela kakhulu nabantu social media bayabhala nje bakithi bemfisela ke ukululama ke okusheshayo. Impela ke uNkulunkulu uthembekile. We believe ukuthi cancer ubawo iyaqhubeka ke bakithi imithandazo kaMama ke uZanele Mbukazi ukuthi ke akaphile akasinde akabuye azoqhubeka ke nohlelo lakhe oluthi ke eShilo. Bye.